Webaluleke kakhulu le ikakhulu ngokukhuleka koMozambique ukuthi sesinendawo esesize manje ekhululekileyo kufanele sisebenzise isimala ukungena ekhaya ibe isanga mayizoba isango ke yayifuna abantu okufanele ukuthi bajoyine umbutho basebenze phansi komhlaba bajoyine umkhonto wesizwe kusho ukuthi sayifulana eMpumalanga ngazo zonke indlela ezisebenza ngangingomunye wokuqala abaphembe umlilo la Khongolose isuka ngaphandle kangangokuthi sake sathatha isinqumo sokuthi inhlangano ezazi kulezi ndawo ezazi nama-homeland sabana sisinqumo ukuthi nohlelo ukuthi asiziphendule lezi ndawo lezi nhlangano ezila neziphetheyo siziphendule sibe yikhongolose kodwa singamemezeli saqala sathumela amakhombethi okukhonto khona oyedwa eMpumalanga owalimala ngemva kwesikhathi owangena wayithungatha le ndawo saqala ukwakhela izindleke zokuleluleka kukhona abantu engangazi la ngingakaze ngibabone ngamehlo ngibazi ngokubezwa ngama-comrade ngoba kwakufanele bazokuripota nakini kulapho negama likanonamama engacaluliswa khona niyamkhumbula uMabuza kwafuneka ukuthi sikhulume noMabuza sibenze babokhongolose wayejala ukuphuma lapha ashona eMozambique wayengayinto wazohlangana nami aphuma eLondon bamusuku athi usebenza indaba zombuso sayikula eMpumalanga ngiyacabanga ukuthi iyona kuphela ulutho okwathi mase sikhulekile kwazizekezela ku-ANC wathi thina su-ANC ababaningi abenze njalo itshela ukuthi sase sesiyeke yavuthwalela so ikhona into engithinta kakhulu eMpumalanga ukuthi ivangeli esalifaka liyasebenza ile nto ke ngibaqhubela uthando labantu baseMpumalanga ngibathanda ingapho nje ngithe namhlanje ngizoza noMama ngoba wadonsela nzima naye ngenkathi eseyintombi emncane ngamaze safunda isikole esemncane nami ngisemncane kwakuseshelwa-ke ngalowo nkathi ngameshela azaseyiqhenya intombi zakuqala ingakubonisi noma iyamthanda kodwa-ke thina ngoba sasikwazi ukubona izinto sasiyifunda noma ihamba ukuthi iyamthanda
ngenkathi ngibanjwa nge-Robben Island kweseyinto wayengakazi unkosikazi ngahlala ishumi leminyaka nenyanga eziyisithupha wahlala wangilinda ngangale sengito yahlala ngathi mangikhumejele ngathi yabona ngoba asikakhululeki uma ngingathathi unkosikazi ngoba ngiyazi into engenzayo ngoba sebonisa umqondo ngamthatha hawu ngamthatha kanti mbala akakaze ahluphe nangento encane futhi useyinhlobo endala ngifise ukuthi azoyibona le ndawo ayizwa ngendawo nabantu engangisebenza nabo la noma abanye bengasekho bengizozwisa ukujulisa ukugula ngokujabula nokuthi iMpumalanga ekhaya kimi lo mndeni ke kaMamnora umndeni okukhona ukuzwana okukhulu phakathi komndeni wakithi nomndeni wakubo kuningi ngisho abantwana abake bafike bahlale la abanye basebenzela baphinde bahamba uma kukhona into empumelelo la isijabulisa sonke njengoba naye injabulo uma ikhona lakithi kangangokuthi abaningi abazi ngalenkathi ngilandelwa ngemuva kuka-2005 wahlushwa amaphoyisa ngendlela ongazange ngibone kukhona kufuna ukuthi mhlawumbe ngasakuthole ngaze ngathi hey uNkulunkulu emhlabeni sasihlushwa amaphoyisa sisalwela inkululeko asihlupha ngihlobo sesikhululekile ngoba bethi khona okufanele ukuthi uyakwazi sizihlobo enkulu ngenkathi enomcabango okwakha lendumezelo yesitolo wayisho le ndaba wathi kunendawo lapho ngaqala khona ukusebenza ngisafisa ukuyokwakha isitolo sangibheka ngangithi uyakhuluma kodwa ngiyamazi nesibili ukuthi uzoyenza lento senzima ngalama kufika khona uthanda ukupresident udukato ihlelelo bakwethu uyabona iMpumalanga yangijabulisa ngokwepolitiki futhi iMpumalanga ivota kahle ayiphazami yabona nje makuthiwa kuyavotwa makuthiwa sekubala uMpumalanga ngilala phansi ekhaya usekhaya lekaCongolose ngijabuliswa ukuthi-ke njengoba nenza kahle kwezepolitiki sezenza kahle ngisho kwezentuthuko bengingafisa nje ukuthi osomabhizinisi abaningi bayiphathe kahle iMpumalanga ningayilahli weMasuku weDlamini ningayilahli iMpumalanga isizida sikaCongolose ngiyajabula ukuthi ngibela namhlanje ngibonga kakhulu ukuthi nibonise futhi ukumsekela kakhulu umama osiqale phansi ukuthi asenzele isitolo esihle kangaka ngiyethemba ukuthi zingakheka zibe mina ngiyabonga ndonankulu ukuthi uveze ukuthi lento
ratio somabhizinisi bayibasebenzise igama lesingisi lokuthi tshala futhi lapho ungakhona kodwa bayibathi plow back. Uyabona uma ukhipha imali engabalwa ngo-T ebalwa ngo-M ukuthi akwakhiwe izindlu. Uyabona lento ngofukuza ukuthi usomabhizinisi wakithi akuyena owalento esenamali. Imali ayitholayo ukuthi ake bathole nabakithi omncane awemnandi le ndaba. Siyajabula, siyabonga. Sibonga ikhono lakho mama. Mama Nora ngoba unekhono elihle kwezebhizinisi. Ngenkathi kukhona inhlangano isaqinile yosomabhizinisi abamnyama, ngiyakhumbula ukuthi besike sihlangane khona ngimenye ukuthi ngizokhuluma ngizokhuthaza abantu bakithi. Engangikusho ukuthi asiyeke manje kwakithi olencane lezi lapho ungena khona ngo-3 ekuseni uzuphume ngo-12 zonke insuku. Asaqine kampani sakhidwa lenkulengana ukuze kusinde noma kusebenziseke kangcono imali yabantu. Ngoba kusho singakabikho lesitolo uma ufuna izinto ezinjengalezi engiyibonile kufanele ukuthi ubheke edolobheni. Manje nqamulugwaqo futhi ukuthenga isihlathi esihle esincane lide esinegama. Uyabona sithenge khona la namasuda namagama nithi madoda. Inhleke lento okuthiwa intuthu yabona. Bonga kakhulu. Ngibonga nonke abantu baseMpumalanga. Nazi ukuthi ngiyanithanda.